ophondo ngalugobeki ngoKristu Jesu. Abathi noma ngafika icorona, noma ngafika izifo, noma ngafika ama-floods, noma ngafika imikhuba, kodwa we are not moved by the fact that we have seen His tenderness. Noma ngathi uJesu ingane yafika ne-colonizer, kodwa mina I was once blind. I couldn't see. I did not know this man that made me to see. But all that I know is that I was blind, and now I can see. I was born blind. I didn't have the idea of what light means or what light looks like or reflection, and therefore I was born blind. I don't know about this man that you're asking me, but what I know, that man came into my blind life and gave me vision. And that is what we are talking about today. Yes. We are going to talk about identity. Liyaphuma manje bazalwane, banye bayasala, abanye bayaqhubeka. Kodwa nansi into engizokhuluma ngayo namhlanje bese ngiyabaleka kuthiwa ngo-30 minutes ngiyacela kwamawashi lonke asibukele amawashi bazalwane. Mase kuphele u-30 minutes sonke sobane nje sume sime ngenyawo. Hallelujah. Mase kuphelele nje 30 minutes ungabusabuza lutho ngoba nabanjwa amandla nje kume ngenyawo. Alibonga igama likaJesu uyakhona go straight into the word. Siyabonga kakhulu uJesu for his grace, for his tender care, for his tender mercies. Ngicela ukubona abaphethe iphepha nepeni abathi nje siyabhala thina. Ngicela ukubona bathi nje nginalo iphepha la nepeni phambi kwami. Hayi babazalwane bapha abaphethe iphepha nepeni. Noma bangaba u3 1 2 3 4 5 6. Okay, bathi mina ngiphethe phone iya-record. Yabona nje akekho othwebulayo la, wena nje sebenza ukuthwebula ngoba le nkonzo ufuna kuyilalela ekhaya. I-mistake that we did ukungalihloli nina ukuthi ngiyafunda yini. Sahlala sili-entertainer kanti asibona ukuthi isikhathi sihamba kabi, kanti nekhona lizolifika ngenazi.